Asibingelele mkweleni KZN TV sikwamukela uhlelo lethu namhlanje lwengqikithi igama lami nguNokuthula Mabika Mthethwa bukela uhlelo lengqikithi la sithi ake sihlale phansi ke sifundisane ke sibonisane uyazi ukuthi siwe enkolweni ezihlukene ezingafani ngenxa yokuhlukana kwamabandla kanti kuyinto enhle ukuthi sifunde ngamabandla onke akhona nokuthi sazi nje ukuthi kwenzakalani emphakathini namhlanje kodwa ke sizobe sikhuluma kakhulu ngokukholwa. Masikhuluma ngokukholwa sikhuluma ngani bayachaza abanye bathi sikholwa izinto esingayiboni ukuthi lokho esingakwazi siyakholwa ukuthi kukhona siyakholwa ukuthi kuya exista mabethi bakhuluma ngokukholwa but so sithi deep kancane kukhona sifundisane nje kabanzi wena okwakho ukuthi 0357898855 noma uthi Nokuthula @1kzntv.co.za Kanimolani KZN TV ngihambi ngedwa ngihamba namfundisi sithi ukuyithinta kabanzi naye indaba yokukholwa ukuthi isuka kuphi yona indaba yokukholwa baba sekubingelele sikwamukela ohlelweni Ngiyanibingelela kuyintokozo kakhulu sibe nawe ubaba ubani usuka kuphi nendawo nebandla asuka kulona umsakazi mina ngusiboniso igama ngwakwaThwala elinye igama engethwala nasengiye esikoleni kwaba uStefan esikoleni kuthiwa kufuneka igama lesilungu yes umkhulu ke kwakuwumshumayeli wasethi hambani nofento uStefan ngase ngiba uStefan kanjalo ke ngokushintsha ke kwezinto ke nesimodeli ngagcina sengiuSteve kodwa ke igama lami uSiboniso ubaba usuka kuliphi ibandla ngisuka ebandleni le-African Church of Christ. All right. Yes, ekuqaleni lana sekungamabandla amaningi asehlangene ndawonye. Ekuqaleni nje kwakuyi-Zion Zionic Church of Christ. Yeah. Yes. So nibe senishintsha from Zion naya kwelinye ibandla noma nisukile Zion naya kwelinye ibandla? No, ngokuhamba kwesikhathi sihlangana sithola nezimfundiso nabefundisa abanye sihlanganile sase siba ibandla lodwa. Oh yes. Okay. Kukhona nabanye bebesuka kwezinye inkolo sagcina sesihlangana sesiba ileli bandla ACC. Ukhona nomehluko phakathi kwebandla because ngiyeke ukuthi umenshina ukuthi niphuma eZion noma ingxenye yebandla iphuma eZion ukhona nomehluko because iZion mina ngiyazazi ukhona nomehluko khona phakathi kweZion nendlela okukhonzwa ngayo nendlela esenikhonza ngayo manje not necessarily umehluko kungaba ukuthi nje umamukele noJesu Kristu njengenkosi nomsindisi. Right. Yes. Ngoba ungabizwa nganoma ngani but umehluko bese ukuthi impilo yakho ithini umamukele uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi ngoba ila ukufanele yonke into iqale khona uyaqhamuka nje usuchorus leader kodwa umamukele uyaqhamuka nje uyashumayela kodwa umamukele yini ifoundation yakho ikuphi sikhuluma ngokukholwa namhlanje mfundisi ndikuyiqiniso ukuthi sonke siyakholwa umehluko kusuzoba sekutheni sikholelwa kuyini kodwa ke namhlanje nje sinayo umfundisi sizokhuluma ngokukholwa lokho ukukholwa umfundisi afuna ukusifundisa ngakho kuyini nokuthi kusukaphi masikhuluma nje ngokukholwa sikhuluma ngani ake sithi ke ekuqaleni uNkulunkulu nje umekhanda umuntu uthi asenze umuntu ngomfanekiso wethu asifuze asikhonze yabona ke umuntu emhlabeni kufanele ukuthi akhonze uNkulunkulu yena yedwa bese kuba nomehluko ekutheni uphila impilo yokukhonza uNkulunkulu noma uNkulunkulu uyamkhumbula ngekhathi ezithile ngoba ila umehluko kufanele ube khona uma ukukholwa kuyimpilo yakho njengoba uJohn ethi uchapter 1 isahloko sokuqala indima naka 12 bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuthi kuthiwe abantwana bakaNkulunkulu yabona ke manje ukukholwa kufanele ube umntwana kaNkulunkulu nokuhamba kwakho nokwenza kwakho kube okubuntwana bukaNkulunkulu ngitheke ekuqaleni kungabe ngathi uNkulunkulu uyamkhumbula ngezikhathi ezithile for instance uhluphekile noma ushonela noma udinga imali
noma ufuna umsebenzi usuyacabanga ukuthi ake ngiye lapha esontweni ke bayongikhulekela noma beyongithandazela. No, uNkulunkulu akayona impilo yakho. uNkulunkulu umkholwa ngezikhathi zonke. Awumkhumbuli. Ngobuxakekile. Ungixakekile manje nampa abazala nabo uyamkhumbula. Awuyona ingxenye yakhe. Ube uyena nje yena yedwa. Mfundisi ngicela nje ukuthi ukukhipha kancane esihlokweni lesi sobuKristu ngoba ngisafuna ukukhuluma yona indaba yokukholwa. Uyazi ukuthi ngaphambilini before kufika indaba yebuKristu thina njengabantu abamnyama besivele sikholwa. Lento yokukholwa ibivele ikhona mhlawumbe noma besingafundisekile kodwa bekuvele kukhona ukuthi siyakholwa sizakheleke mhlawumbe sithi siyakholwa emadlozini sikhonza okhokho kodwa bekukhona esikholelwa kukhona. Now kwase kufika inkolo yobuKristu yase sesikhombisa okunye ukukholwa manje okuwukuthi kwakhona lokho kwethu esikujwayele kwase kuba khona nalokho kwethu futhi esesikufundiswa ngokufika kwamaBhayibheli. Mhlawumbe ubaba uzokhumbula ukuthi ukufika amaBhayibheli afika aqala kancane kancane uke wathi kungihlephulela ubaba kancane. Now nakho ke la sifike sihlukane khona yila sekukhona abathi thina sikholwa kangcono kunalabo abanye abakholwa lokho. Awuthi ungihlephulela kulokho baba. Cha lapho umsakazi uyibeka kahle. Ngiye ngithi mina ngingakhulumi ngezinye izizwe ngikhulume ngesamaZulu ngoba ngisazi kahle futhi impilo yobuZulu ngiyiphilile ngihlalile la ukuphilwa khona impilo yesiZulu. Thina besikholelwa entweni engabonakali. Wazi ukuthi khona idlozi likubhekile kodwa awuliboni. Usikholelwa kuthena kunensimu kaNomkhubulwane ehamba iyolinywa. Sazi ukuthi ukulima kwethu kuhlonipha le yansimu leya kaNomkhubulwane kuzosenza ukuthi sithole izivuno zethu emasimini ethu sikwazi ukuphila. Futhi sasikwazi ukuyokhuluma entabeni. Ngikhuluma nje ngokwesizulu. Ukwazi ukukhuphukela emsamo ushunqisa impepho lapha emsamo ukhulume nabadala awubaboni kodwa. Manje ke ngithi ke njengomZulu kwakufanele ukuthi cishe sonke kube lula ukukholelwa kuNkulunkulu esingamboni ngoba besivele sikholelwa entweni esingayiboni. Manje ke sekukhona ke la ngoba kufanele uma uhamba uye ngokukhula nangengqondo ukungakhuli ngomzimba kuphela. Ngesikhathi usukhula nangengqondo nangezifundo ezinye oyitholayo uthola ukuthi no ekuqaleni akekho umuntu owazi ekuqaleni. Lithi ekuqaleni wayekhona uNkulunkulu. Ukuthi ekuqaleni ke indawo ungakwazi ukuyimeja. Mfundisi ngiyacela ngaphambi kokuthi siyetolo ngifuna ukuthi ungaqala usuke la kwinkolo yethu thina njengamaZulu because ngisafuna ukuthola kuwena baba ukuthi ngalesikhathi sikholelwa emadlozini nakuNomkhubulwane lezo zinto besizicela kuloko kukholwa kwethu bezenzeka yini na. Ngifisa ukuthi sibuyele lapho before siqhubekele phambili kodwa ngicela ungivumele siyitolo lokuqala. Mbukelani KZN TV siyitolo siyabuya. Asiphinda sikwamukele Mbukelani KZN TV sabuka uhlelo lengqikithi. Sikhuluma ngayo indaba yokukholwa. Uyazi ukuthi thina njengabantu nje abamnyama sikaze singakholwa. Sikhuluma naye kumfundisi namhlanje ngoba sikhuluma yona indaba yokukholwa. Mfundisi ngifuna sibuyele khona lapha ebesikhona ekutheni lezi zinto ebenikade sikholelwa kuzo sonke beyisebenza yini ama results besiwabona yini. Ngifuna ukuthi ke umsakazi kukhona izinto ebesizenza zifane esizweni sonke. Njengokuthi nje sihambe siyolima insimu kaNomkhubulwane. Akuyona into yomuntu othize leyo kodwa into yomuntu esikholelwa kuye esingakaze simbone ongekho futhi wakwambona. Engingaku interpreta ngokuthi
ngendlela yethu kwakuuNkulunkulu lowo ukuthi nje igama esasimbiza ngalo. Yeah. Yes, bese kuba nomehluko ke lokho kwenziwa imizi ngemizi okushunqisa impepho lapha nobiza abakeni nobani ufushunqisa impepho lapho ufuna kufunayo. Ukholwa lokhu, ukholwa uNkulunkulu ke manje umdali wezulu nomhlaba. Akukhona lokho njengoba ngeke ngathi ecaleni ukholwa akufanele ukwenze kube yinto oyikhumbula ngezikhathi ezithize. Ukholwa ufuna kube impilo yakho. Sikhuluma ke manje ngempilo yakho noNkulunkulu. Imanje lakho nephakade lakho ungasekho kulomhlaba. Yeah. Sesikhuluma ngomnikazi womphefumulo ukuthi ngesikhathi umphefumulo nenyama kuhlukana inyama ibuyele emhlabathini izophenduka kube inhlabathi. Ngicela ukuphazamisa ke baba kancane ngoba ususuke wathi ukukholwa lokho okhuluma ngakho namhlanje akusikhona lokho mina engikushoyo. Ngikuphazamisa ngoba noma amadlozi bekhona kodwa singakaze sikufunde endawo njengabantu abamnyama besazi ukuthi khona nomvelinqanga. Yes. Kodwa besazi ukuthi asebehambile ibona baseduze ukusikhulumela nomvelinqanga. Okuwukuthi masishunqisa impepho sasizama ukuthi sikhulume nomvelinqanga. Msakazi wami omuhle ngiyakuzwa. Fundisa. Lokhu angithi sasishunqisa impepho ngoba sicela izinto ezithize. Yes. Lokhu esikwenza manje ukwenza impilo yakho. All right. Ngokolimi lwesingisi zothi ibelonge kuNkulunkulu. Hayi ngoba kukhona izinto ezicelayo. Hayi ngoba kukhona ofuna ukukuthola, but impilo yakho nje kufanele ibelonge kuNkulunkulu. Ingakho ke ngeke ngathi akufanele uye enkonzweni noma esontweni ngoba nakho uhluphekile. Usiyokufuna abazalwane bakukhulekise bakukhale but wena awazani naye. Ngoba njoba ngeke ngathi yonke into inesiqalo. Lapha ekukholweni isiqalo sakhona ukuthi wena vuma ngomlomo wakho. Awuqhamuka usuzothandazelwa. Usuzofuna inhlahla. Wena vuma kuqala wena ngomlomo wakho ukuthi uJesu inkosi nomsindisi. Right. Right. Bese uyaxhumana noNkulunkulu uyinekela kuwe nanokuthi ube nalo ulwazi lokuthi uma uphuma kulomhlaba umzimba usala enhlabathini umoya wakho uyapi because awufuneki umoya ozoba undinga sithebeni. Manje ke ukukholwa lokho engikhuluma ngakho ukukholwa ukukhuluma ngempilo yamanje nempilo ezayo. Hayi impilo yeinhlanhla ukuthi ngifuna ukuya esontweni ngiyonikela khona ngizothenga imoto. No, akukhona ukukholwa lokho. Ezinye zezinto ezithe ukuchezuka zasikhipha enkolweni. Ukukholelwa ezintweni ezibonakalayo. No, asikholelwa khona lokho. Sikholelwa nje ukuthi uNkulunkulu kube indlela yethu nesiko impilo lwethu lokuphila. Ngikuzwe kahle mfundisi mawuyichaza uthi mina njengoba mina ngikholelwa enkolo kule nkolo yami yabantu abadala. Uqinisile impela mawuthi ngiye emsamo ngoba kukhona ngiyokucela noma ngiyokukhalela noma ngiyokhononda. Kodwa uthi ngapha ekukholweni kwamaKristu kuba impilo yanjalo whether ujabule noma awujabule whether khamba kahle noma khambi kahle uyakholwa nje. Yes. Kungekho ukuthi khona into ofuna ukuyoyithola khona. But ke mfundisi kuyiqiniso ukuthi kukhona ama benefits ukuthi uyakholwa. Mhlambe noma ungawacelanga kodwa kukhona ama benefits ukuthi atholwa abantu abakholwayo. Engizocishe ngiwafanise nalawa thina esuke siyowacela emadlozini. Uma nje ngiyocela umsebenzi edlozini ngoba phela ngiyimi nebandleni mhlawumbe ngiyacabangela ukuthi nani niyaya niyocela umsebenzi enkonzweni. Fundisa. Cha msakazi wami omuhle. Uyabona ake ngenza into epractical. Yeah. Nqwabe abantu abasebenzi. Lezi insuku. Yes. Ushuthi ke manje bonke laba bantu abaye emahlozini. Yeah.
bayaya emahlozini kodwa umsebenzi wona ongekho. Manje ke ngapha kuNkulunkulu asisho ukuthi uzoqashwa noma ngabe because awukholelwa khona ukuthi uyoqashwa but ukholelwa impilo yakho. Uqashwa yenye into kunezinto okufanele uziprepare wena ukuze ulungele ukuqashwa. Ngoba awuzuhlala nje phansi ekhaya ukhuleka ukuthi oh Nkosi ngicela uca no. Khona izinto ozenzayo empilweni nezinto oyifundayo nawe oyilungisela ngakho ukuqashwa. Ulungisa ngabe kholona ulungisela impilo yakho nephakade lakho. Yeah. Uma ngithi ulungisela impilo yakho ngikhuluma ngendlela eyamukelekile ukuthi uphile emhlabeni. Yeah. Yes. Bese isibusiso sikaNkulunkulu singena nini? Isibusiso sikaNkulunkulu singena ngokuhamba kwakho ngokwentando yakhe. Ukuthi wena khona izinto ezibhaliwe naseBhayibhelini yophuma uyobusiswa ekuphumeni kwakho nasengeneni kwakho uyobusisa neqoma lakho nasensimini yakho ngokukholwa uNkulunkulu. Ukukholwa nje uNkulunkulu kusho ani manje kunezinto ofuna kuyiyeke. Yeah. Kunendlela okufanele ubehave ngayo. Kungabe ukuthi ungangifica lapha ngishaya izivatho zami impela ngiphelela ukuthi awusuka madoda nali bishop lami. Kodwa inhliziyo yami uthi ayikholwa. Eish. Lena khuluma ngayo uJeremiah athi ayibanje bulawe ibhujiswe because inhliziyo umkhohlisi. Ngakuthatha lapha ngenhliziyo yami ngitshotshwe inhliziyo yakho ngithi ngiyakuthanda kunjani bayezwa abantu kusasa sengukugwaza ngomese ngakusika ngakwenza icucu ngakufaka ekhathonini ngawo ngani inhliziyo kahle kahle lokufanele ibanjwe inhliziyo yakhe iphile impilo eright. Ngoba yabona nje uzathi uJesu Kristu kuMathewu 5 verse it's 8 or 9 babusiswa abanhliziyo ehlanzekile ngoba bayombona uyabona that's a qualification yokubona uNkulunkulu inhliziyo mayibe mhlophe. Yes. Ngiyaxolisa mfundisi. Okay. Ngifuna ukubuyela laphana kuma benefits okukholwa. Noma izinto uNkulunkulu asibusisa isibusiso sokukholwa mhlawumbe ngibeke kanjalo. Ngokwami nangomhlaba esiphila kuwona masikhuluma nje ngesibusiso mina ngicabanga imali ngoba iyona eyenza ukuthi impilo ibe lula ngokwami futhi iphinde ibe incebo. Lokho ngikuqhathanisa nabantu abasuke bengakholwa uma bebusisekile lapho uthola ukuthi baphila impilo enhle enemali enobucobecebe enebukhazikhazi enezimoto rich. So yikho ngithi ngifuna ukuthi ubabeke ngihlaziyele kancane isibusiso sikaNkulunkulu ukuthi uma sikhuluma ngesibusiso sikaNkulunkulu sikhuluma ngani ekukholweni kodwa ke asiye itolo bese sihlaziye masibuye. Bukolani KZN TV seyitolo siyabuya. Asibona sikwamukela Bukolani KZN TV sabukela uhlelo lengqikithi. Sihlena umfundisi namhlanje sikhuluma yona indaba yokukholwa. Mfundisi, isibusiso sikaNkulunkulu nisihlaziya njengani? Okay. Ungangivumela ngiwenze le example. Yes. Ngoba usuke wakhuluma ngemali. Yes. Ngike ngahamba ngemoto second hand. Ngangihleli nomunye ubaba engimhloniphayo wayemengameli webandla elithile lamaLutheran. Kuqhamuka imoto emanzi Mercedes. Ngithi mina yagibela le yansizwa. Uyangibuka umengameli uthi wethwala. Yazi mina ngibona uyagibela thwala. Ngiqala ngiyahleka ngoba ngithi uyajoke. Uyedlula lapho uthi thwala ade simelela. Sengeke ngabona amaveni amathatha amaphoyisa edlule yale nale. Angaze ngubone uqalaza. Uthi manje ngiyabona ukuthi le moto ohamba ngayo eyiseke neyakho. Ngaqala ngalelo langa ukubona isibusiso semoto engihamba ngayo. Ngayeka ukubuka lezi ayimoto engingazazi ukuthi bayithole kanjani. Kungenzeka sithi imali isibusiso but it depend ukuthi uyithole kanjani.
akuze ukuthi uma kudlula iveni yamaphoyisa uqala uyibuka ukuthi iyasithela. Yeah. So ke isibusiso sikaNkuluNkulu ukuthi wena weneliseke. Ngoba uma uzobuka imali ngeke impela uzweneliseke. Uyozufa ungenelisekanga. Khona abantu abahlala endlini ezinkulu naseyitezi kodwa baphila impilo ebhlungu abenelisekile ngaphakathi. Ukukholwa kwenza umuntu ukuthi weneliseke. Uqeda ukuthi umuntu abe yivila sisakhula sifunda lapha ekoleni khona isisho sesilatini esasifunda sethi ora et labora. Thandaza usebenze. Yes. Awuzuthandaza nje kuphela bese kwehla imana yehlela abantwana bakwaIsrael because babekhishwe lapha ya kwathiwa bahambe singekho isikhathi sokulima endleleni kwasekwehla ke imana. Wena ka usuka indawo uyindawo uhlezi la. Sebenza ukuze uphile. uNkulunkulu akalithanda ivila. Ngoba ngifuna sibaleke umsakazo wami ekutheni sikholelwa something. Ngikholelwa ukuthola imoto, ngikholelwa ukuba nemali, ngikholelwa ukuphatha emsebenzini because baphethe abanye abantu kodwa kunegazi labantu ngaphansi kwenyawo. Uyabona uthe phethe umbuka ukhalela lesa sikhundla sakhe awazi uhleli phekwane. Mina ngihlalele ngilapha ya ingabe ngihlaba ipiki nefoshela kushaya u4 ngihambe ngiye ekhaya phela inyanga ngithole leyo mali yami and iclean. And uba nokuthula enhlizweni yakho awunasikweletu. Awunasikweletu. Kodwa sike sayikhuluma lento nomfundisi kwenye ishow engaphambilini ukuthi kubukeka ngathi ngiyazi mhlawumbe usukhulumile ukuthi badla beqalaza kubukeka ngathi laba abangakholwa babusiseka kangcono noma baphila kangcono la emhlabeni ngenxa yezinto abasuke benazo noma beqalaza ke kunjalo ke kodwa impilo yabo ibukeka ishelela ukudlula impilo yabantu abasuke bekholwa. Umsakazi ngizothi akhona impilo eshelelayo nempilo ekahle ukudla uqalaza. Yeah. Futhi ngike ngibabona abantu abaphila kahle egcineni bese impilo yabo bayimizari. Ubona ke manje ukuthi bekungekhona kahle ukuphila kahle. Yeah. Lokho ya. Manje ke angithi ukukholwa kwenza nje ukuthi uneliseke. Noma kuthiwa uNkosikazi oyedwa ungabahalela abanye. Ngoba unelisekile yilo. Noma ngabe unesishwapha sakho unelisekile. Manje ukukholwa kuqeda lokho ukuthi ungeneliseki. Uma uno 100 rand ufuna 1000 rand uthola 1000 rand ufuna 10000 ngeke uweneliseke. Kodwa ukukholwa kwenza nje ukuthi uneliseke. Yes. Ngoba enye into edala ukuthi uyabona uma ungakholwa ziningi izinto esizenzayo thina especially njengami njengomfundisi ezenza abantu basibuke kaningi. Ngiza kuwe mina ngizofuna imali wena uthola lo 350 kodwa mina ngizofuna futhi imali yami lapho kulo 350. Uyabona ke manje sekuya ngenhloso. Athe uJesu uma esezohamba Matthew 28 ngicabanga ukuthi verse lesibili umusuka egcineni uthi hambani nenze izizwe abafundi. Yabona bese uzobuka la ngesikhathi abapostoli benikezwe umsebenzi iminikelo yonke ababeyithola kube iminikelo yokusiza abafelokazi nabantu abangenalutho. Yabona ke manje kufika la esihluka khona siyakholwa sonke. Yeah. Sibhekele sonke kodwa indlela zithanda ukuthi angisho ukuthi mina ungemnikelela umfundisi wakho but kuba uma mina ngizoza kuwe uhlupheka ngifuna umnikelo ngenkani ngeke nguthandazele ngoba angiboni 20 rand wakho la. Yeah. Ngoba ukukholwa it's not about making money. It's not
awu nasengikhuluma isingisi Ngiyazwakala kodwa. akuyona inhloso yokwenza imali akuyona inhloso yokuba mkhulu no ukholwa nje kusho ukuphila nje impilo kahle. Mfundisi, before siyayitola ngisale sengidlula nje kulokho osukuthintile. Ukhuluma indaba yokuthi angikwazi ukuthi ngiyumfundisi ngizokufuna imali ubuholo 350. Mina ngithi ingabe uvala ukuthi abantu bengakhokhini ishumi kulokho abakutholayo. Ngisho ukuthi abantu asingabacindezeli. Uthi umpostoli Paul encwadini yamaKorinte ngicabanga ukuthi chapter 9 uthi umnikelo omhle uphuma uthandweni. Yeah. Hayi lona ozophuma ozothi Nkosi yami nanga uthwala ngifunayo ngishadisela ingane yami awuthi nginikele u200 kodwa holo u350. Uyakhipha kodwa inhliziyo iyabalisa. Akubona kumnikelo right lo. Uma umnikelo onganginika wona ku10 akube njalo. Yeah. Yes. Ngivumela mfundisi ukuthi siphuthume itolo masibuya seyiqedela. Ngoba KZN TV sihlena mfundisi sithola namhlanje kuyena sikhuluma naye sikhuluma indaba yokukholwa. Sesithe ukuthinta kancane nalapha endabeni yeshumi kancane kodwa ke sizoyishiya kanjalo sizoyibuye siyibone ngokuzayo seyitolo siyabuya. Asibone sikumkola mbona KZN TV sabukela uhlelo lengqiki sihlena umfundisi namhlanje sifundisa ngendaba yokukholwa ukuthi ukukholwa kuyini nokubaleka ukukholwa kuningi izinto esasiyifundile umfundisi uyakhuluma kakhulu nje engiyithande kakhulu ekhuluma indaba yokuthi uma sikholwa sikholela ukucela asikholwa futhi ukuthi sisenkingeni asikholwa ngoba sishonelwa asikholwa futhi ngoba nakho sifuna umsebenzi asikholwa ngoba sifuna imali siyakholwa nje sinakho noma sinakho uthi umfundisi siyakholwa nje. But ngifuna ukubuyela kancane mfundisi because uyithintile le ndaba yomnikelo. Mangikhumbula lapha eBhayibhelini kunonkosikazi okwathi makufika umpriest wasecela ukudla umpriest wasethi unkosikazi awumuntu kaNkuluNkulu vele sekusela inkeshezane ukuthi mina nomndodana wami sidle bese siyafa. Umpriest kodwa wa insist ukuthi unkosikazi akamnikeze ukudla. Into eyenza ukuthi ngikhumbule lelo vesanyana ingoba umfundisi uke wakhuluma kancane ngendaba yokuthi abantu abanikele kodwa singabacindezeli. Angazi noma khona nomfundisi angakuphawula kulokho. Yabona ke ngiyayithanda kahle ke umsakazi lo ishoyo. Kukhona izithunywa zikaNkuluNkulu njengabaprofeti. Umuntu ozoza kuwe ethunywe uNkulunkulu ngesiprofeti ngoba okwenzeka kulowo mama wathi mayikade eqeda ukunikeza lo muntu kaNkulunkulu uyafika lapha neqomeni lakho ukudla sekugcwele ngoba wayeyisithunywa sikaNkulunkulu. Bakho ngizoke ngilinganise nje kukhona ofika ngiyengifunda nje wonke amaBhayibheli neQur'ani ngiyengilifunde liyamusho negama lakhe lowafika kuMaria wazomtshela ukuthi wena uzokhulela kodwa uzokhuleliswa indoda. Kukhona abantu abathunywa uNkulunkulu ukuyosiza abantu. Yebo. Angithi akwakungeyona into yansuku zonke le ukuthi uzodeqa lazabafelokazi ongenalutho athi hey ngiphekele. Kodwa wayethunywe kulo. Yes. Kwakuyinto eqondene naye ngaleso sikhathi. Yes. Mfundisi just words of encourage ikakhulukazi lezi zinto zokukholwa ngoba sibona ngathi sesikholiwe kodwa lokho esikholelwa kukhona somehow kugcina kushabalala emehlweni because masikholwa sathenjiswa ngokubuya kaJesu kwamenyezelwa ngama-2000 kwathiwa hayi ke sekokugcina uJesu uyabuya adlula sesafika kulonyaka kwathiwa 2010 hayi akusekho kunye esikukholelwayo sekufikile abaprofeti sebememezele kakhulu ngokukholwa lokhu kaJesu kokusindiswa bememezela ukuthi izinto seziyenze but zingenzeki
kodwa namhlanje ngisahleli nawe mfundisi usamemezela leyo ndaba yokuthi asiqhubeke sikholwe even sesibonile ukuthi lokho abasimemezelele khona ngo-2000 akwenzakalanga wathi asikholwe akwangenzeka nango-2010 but usakhuluma ukuthi asikholelwe kuye lo Jesu futhi mfundisi. Umsakazo wami omuhle wena uqale ngo-2000. Yeah. Mina ngiqale ngo-1969. Iyo. Ngangenza standard 3. Ngizwa kuthiwa umhlaba usuyabhubha. Abantu abaningi bayeka imisebenzi babuye bazohlala emakhaya. Waphela u-1969 akwangabikho lutho abantu abasenamsebenzi sekuqashwa abanye lapha ababekade kumenyezwe yona le ndaba ukuthi umhlaba iBhayibheli lithi akekho ngisho ingilosi zazi. Mawuzokhumbula nje ekuqaleni ngeke ngakhuluma ngokuthi ekuqaleni uNkulunkulu wayekhona akekho wazi ekuqaleni that cannot be measured nansi ibeginning ila kuthiwa nje ekuqaleni ngoba uyathola ukuthi noma kuthiwa nanga umuntu oqala uma ngibuka amathambo akhe kutholakala umuntu uzoba so science bethi lo usephile 4000 years kusho ukuthi akuyena oqala ubuzo kuthiwa sekumbiwe akekho wazi ekuqaleni uNkulunkulu uthi mina ngesiqalo ngisiphetho njengoba engekho wazi ekuqaleni nawe wazi ekuphetheni akekho. Yes, so ke nje umuntu ngixwayise futhi ngalento eshiwo uPaul ethi baxwayeni abaprofeti benyama ngoba uyabona malithi iBhayibheli ngisho ingilosi azilwazi usuku lokuphela. Ngiyubani mina nguthwala ngithi ayekani imisebenzi manje. Hamba nohlala emakhaya nihle konke lokho kukhona ngoba isikhathi sesiphelile. Kodwa nezingilosi azilwazi usuku uNkulunkulu kuphela wazi. Uyisiqalo uyisiphetho Alpha and Omega. Ukumemezela kwabo futhi mfundisi abamemezeli nje emoyeni. Bavele bekhuluma into abangakwazi ukuyicinga naseBhayibhelini. Nami sengeke ngathi ukuyibheka ngayibona. iBhayibheli lakhuluma ukuthi ngeinsuku zokugcina kuyoba khona ukonakala ezweni. Lakhuluma ke into eningi ezinye ngeke ngisakwazi ukuyikhuluma ngoba kuzothiwa ngichemile. Kwakhulunywa ngazo zonke even izifo kwakhulunywa uma nami ngibuka manje ngiyayibona lezi zinto ezimenyezeliwe kuukuthi ke ekuphetheni engathi asikafiki kodwa kumenyezelweni kwezinto ezamenyezelwa iBhayibheli ngiyasola ukuthi sifikile. Umsakazo omuhle ukuthi kuNkulunkulu akekho wazi usuku ukuthi lungakanani. Sinemhlaba lapha e9 sengeke ngathola kuthiwa ikhona neminye khona omunye umhlaba nje okuthiwa iJupiter kuthiwa umhlaba ngazi uma usuno 49 years la emhlabeni uma uphila kuJupiter useno 1 year. Sure. Manje ke lo memezela ukuthi ngeyikhathi zokugcina bese ethi yizo lesi kufika iCovid lapha umsakazo wami kodwa awunakho ke impela hayi nakho ke nakho yedlula sasala ngoba singaphaka kuNkulunkulu uNkulunkulu sathi sizophila. Manje ke mina ngikubona kuyingozi ukumemezela uma iBhayibheli lithi lolu suku lwaziwa ngisho nazi ingilosi bese ngimemezela ngithi ngoba bakhona abaprofeti abakhuluma noNkulunkulu. Yeah. Ngqo. Yabona ke manje musukhulume noNkulunkulu njengoMose uMose wayekhuluma noNkulunkulu ngqo amthume kubantu. Kwahamba isikhathi kwafika lapha abantu abathi hey sikhathele thina lokhu sitshela loNkulunkulu umbizi. Bathi masebesondela kuye bagcina kusho bona ukuthi Mose khuluma wedwa noNkulunkulu wakho. Asafuni thina ukuya lapha ngendlela ababona kwenzeka ngayo. So ke nayo ke le mina ngithanda ukuxwayisa umsakazo wami. Asingaphumeli obala sithi isikhathi sokugcina noma ngathiwa kusela iminyaka ewu10 ngokukaJupiter ngikhuluma ngalemhlaba lekhona kusho ukuthi mawuthi kusela iminyaka ewu10 ngokweJupiter is 10 times 49 so ke ugcina asikuyekele uNkulunkulu nje lokho. Siyazalwa ingane umkhulu wami wayengixoxela ukuthi 1918 kwavalwa izitolo kwavalwa amadolobha kodwa umkhulu ngangicabanga ukuthi
khulisa njengeinganekwane kodwa kuthe uma kufika iCovid ngathi hawu nayi lento eyisho umkhulu kwathiwa nje khona isifo esibi abantu bavalelwa yonke into abangaze baya ndawo kungafuneki umuntu nje ohambayo ngoba ukushuthi uthatha isifo ngapho sisa ngapho kuwabuya ke manje ngeCovid sekuyisikhathi sethu ke nami sengumkhulu sengiyoxoxela izingane ezingayibonanga iCovid yes asikuyekele nje kuNkulunkulu lokho kwesikhathi sokugcina ngoba uma ubuka ukonakala kuya ngama levels kodwa kade kwaqala yes khumbula ke iGomora neSodom ngamuphi unyaka bonakela abantu waze walishisa iGomora neSodom uma ke kwangaqhamuka umprofeti athi sekuyisikhathi sokugcina lesi mingake iminyaka kwenzeka lokho mningi so ke asiyibalekele ke umsakazo wami noma ngiyibeka kahle leyo ukuthi ngithi hayi sekuyisikhathi sokugcina cha izinto ezenzakalayo vele zikhomba khona kodwa akekho wazi ukuthi sinini asetolo Bolan KZN TV setolo masibuya singena esigabeni sokugcina sohlelo lethu Sikwamukela Bolan KZN TV njengamanje singena esigabeni sokugcina sohlelo lethu fana sididile umfundisi ayebandleni nathi siyobona ukuthi bakhonza kanjani ebandleni mfundisi amazwi akho okugcina nje sesivala ngendaba yokukholwa umsakazo wami ngifuna nje ukusho into yokuqala engibusayo asingakholelwa izinto ngesilungu bathi ezimaterial izinto eziphathekayo ngoba uzokholela ukholelo kulento ingenzeki ugcina uthi wena ayikho lento ukukholwa kanti ukholelwa entweni errong funa sikholelwe kuNkulunkulu wadala izulu nomhlaba wasibeka nathi ukuthi simkhonze kholelwa impilo yakho manje ukuthi uphile impilo ekahle nasekugcineni futhi uma sesifike ngale ezulwini ube sendaweni right asibonge mfundisi abafisa ukuze ebandleni baqhubeke nezifundiso bazonithola kuphi nikhonzela kuphi ngaziphi ikhathi mhlambe nenombolo zocingo i-main branch yethu isemDubaduba eNkodibe bese bakhona ama branch ke almost kuyi province yase KZN asikho kakhulu kulamanye ama province but si based kakhulu eKZN the main branch isemDubaduba indawo kuseNkodibe ngikhona nala inseleni lapha engihlala khona nginomuzi khona ucingo lwami luthi 083 387 0299 cela usiphindele mfundisi 083 389 0299 asibonga kakhulu mfundisi nokuthi usivakashele sizofunda nje ngendaba yokukholwa ngiyabonga kakhulu umsakazi wami noma kuyisihloko eside lesi kodwa ke kulesi sikhashana nje sincane sizamile ukuthi sibeke izihlokwana kodwa sona side siyabonga amen asibonga Bolan KZN TV sibonga kakhulu ebandleni baba asisuka kulona ngisibonga kakhulu nangemfundiso zanamhlanje kakhulukazi ade sikhuluma indaba yokukholwa angazi ukuthi wena ikuthathe yakubeka kuphi ukuphi nendaba yokukholwa ngiyazi ukuthi abanye bayingabazi but umfundisi ukhuluma indaba ebalekile wathi ukukholwa akusikho ke lokho esikucabangayo thina sijahe kakhulu ama benefits okukholwa bese sithi ikhona ukukholwa ke lokho uma umuntu ethola izinto izibusiso bese sithi sokhona ukukholwa cha umfundisi noma ngabe ushonelwe nje siyakholwa noma ngabe izinto zikhambela kahle siqhubeka siyakholwa uthi khona ukukholwa ke lokho sesiqedile eMbolan KZN TV asithemba ukuthi nilijabulela uhlelo lethu la namhlanje asibonane ngokuzayo senthanda